What are you saying? No one is safe, guys. No one is safe. Oh my God! Okay, it's happening. What's happening? Huh? I don't know. What's happening? Ziyakhala manje. Look at this. Kumfana uMpofu onganayo inedress. Inedress. Hawu kanjani manje? Mfana uMpofu nje mayidakiwe ngathi inantshi nje. Hayibo. Uthathele umfana uMpofu intombi. Uvela ubona ukuthi iyangihlukumeza ebhasa nathi. Uliqoma kanjani yellow bone lendoda? Ichilo lelo. Indoda kumele ibe mnyama. Yebo. Indoda uba yellow bone imhlophe ayakwazi mntasekhaya. Uthembi loyo. Ile igama lakho uzanele. Elesikole uDorothy. Kahle indoda mayibe emnyama. Why? Iphakade lakho. Indoda emnyama. Nambe nithi namadoda nesha ama yellow bone afaka uskin jean. Bengangilokuthi bengikhulumise mina. Angidlali nje nabo. Boyfriend emnyama yinhle ma ngathi khokhe banda mpo. Leyo ndoda yakhe Mpofu iyontshontsha i-makeup yakho one day. I told you. No one here is safe. Dango.